Eh, Uyazi ukuthi impepho ingaba ukuphila kwakho, kodwa futhi ingaphinde ibe ukufa kwakho at the same time. So, kumele ukuthi uyiqaphele kakhulu. Sanibonani bafowethu, ngithemba ukuthi niyaphila. Namhlanje bengicela ukukhuluma ngempepho. For sure akekho ongayazi impepho because if ngiye ngizwe nangezinye iy'limi futhi bayibiza ngegama elifanayo impepho. Impepho ukuthini impepho? Impepho umuthi. Impepho iyisihlahla, it's either sasendle noma ngithi sasigangeni, sasentabeni, isihlahla ositholayo uzosithola even emanzini, usikhe bese uyasisebenzisa. Into eyenza ukuthi ngithi impepho iwumuthi, it's because impepho uyakwazi ukuthi ugeze ngayo emzimbeni. Mhlampe ube kade ufile isimo thizeni, ugeze ngempepho emzimbeni, then after usugeze ngempepho leso simo siba right, siyaphela mhlambe noma siyashintsha. Ngithi umuthi because uyakwazi impepho ukuthi uyibilise, uyiphuze njengetiye, uma kade kukhona isimo kade usifile emzimbeni, siyakwazi ukuthi ishintshe futhi leso simo. Angibanga-ke specific ukuthi ngikhuluma ngani, engabe seniphuza impepho noma kungafanele, engabe senigeze impepho noma kungafanele, because impepho inabo ubungozi bakhona ekumele siqonde, inabo ubungozi bakhona. Uyabona njengakithi esikhathini sakudala, amakhehla emakhaya, uma ngabe kukhona umlayezo awundlulisa edlozini, ayahambe eye ngenhla kwesibaya afike eme khona bese yenza lento ekuthiwa ukuthemeleza. Uyabona, impepho ngakithi nje sisakhula yayingashisi isinoma kanjani, futhi yayingashiswa yinoma ngawubani, njengoba namhlanje sekwenzeka ishiswa noma ngawubani. Yayingashisi noma ngawubani, yayingashiswa futhi isinoma ikanjani, kodwa kwakuba nemigudu elandelayo uma ngabe izoshisa, ikakhulukazi impepho ngakithi esikhathini sasendulo yayishiswa uma ngabe la ekhaya kuphethwe isilwane ngesandla, la kukhona itiye esizolenza ngembuzi, kukhona umsebenzi sizowenza ngenkomo. That's where babethatha khona impepho bese beya endlini engasenje befike beyishise, bephume nayo uma ngabe kuyinkomo besibayeni befike beyishumisele, befike bethi nasi isilwane esizonenzela ngaso umsebenzi. Kodwa uma ngabe kungathinti isilwane, babevele bethemeleze, wayekwazi umkhulu uvele engene endlini engasenhle efike eqoshame lapha bese eyakhuluma ethi, nina bosibanibanyana, nina bosibanibanyana, ngiyanibiza namhlanje isimo sikanje kanje, ngiyafisa ukuthi ningicacisele noma ngiyafisa ukuthi sishintshe. Sase singekho isidingo sokuthi besebenzise impepho njengoba namhlanje sixhaphakile. So, angikho-ke lapho, kodwa ngifuna ukukhuluma nansi into nansi ukuthi impepho ingenzeka ibe ukuwa kwakho, impepho kungenzeka ukuthi kube ukuvuka kwakho futhi. So, kubukeka isimo lapho ukuthi sikhuluma ngasiphi isimo. Kunabantu namhlanje abathi mangabe becabanga ukuphahla, ukuyocommunicate namadlozi, ukuyokhuluma nethongo, bevele becabanga impepho kuqala ifike phambili, of which akukho wrong because indlela bafundiswe ngayo. Kodwa kunabantu abavele becabanga lokho mangabe nje the moment ukhuluma ngokuphahla bacabanga impepho kuqala before kuze kwezinye izinto. And labo bantu, imajority yalabo bantu abakholwa ukuthi baphahlile if bengasebenzisanga impepho. Uyabona, kubo kuvele kufelekazi ukuthi eyi ngathi udlala ngami lo, if bengasebenzisa impepho. Abanye babo abakholwa ukuthi baphahlile if bengasebenzisanga amakhandlela. Uyabona, so ngizothi mina impepho ingaba ukuwa kwakho, ingaba ukuvuka kwakho, ngishiso yini na. Kukhona abantu namhlanje abahluphekayo, bahlupheka emoyeni, bahlupheka enyameni, bahlupheka nje empilweni yonke, bahlupheka because of impepho. Ngoba manje thina sihlushwa ukuthi uma ngabe siqala le journey noma siqala le ndlela kamoya sithi silungisa into zethu, asibuyeli back siyokwenza i-research ngey'ndaba zasekhaya ukuthi ekhaya umkhulu wayephila kanje, ugogo wayephila kanje, ukhokho wayephila kanje, ukhokho wayewubani, iyiphi indlela ayeqhuba ngayo izinto ukhokho. Uyabona, uthole ukuthi ukhokho wakho, umkhulu wakho babengayishisi impepho uma ngabe befuna ukwenza izinto zabo, kodwa mhlambe babencamela ukuthi ngiyabekisa beshisa ubulongwe obomile bese bayakhuluma phezu kwalo bulongwe bese ziyenzeka izinto. Uyabona, mhlambe babengayishisi impepho, babevele bekhulume nje izinto bese ziyenzeka. Mhlambe babengayishisi impepho, mhlambe babethetha umuthi bewudle bese bayathemeleza bese izinto ziyenzeka. Wena ngoba unqabile ukuyofuna ukuyokwenza i-research about umndeni wakho, umndeni wakini, wena uvele udumele impepho nje, uhambe uyophala ngempepho bese ukwazi ukuthi izinto azenzeki, kanti usebenzisa into bona babengayisebenzisi vele, ababengayijwayeli, not ukuthi wrong, babengayijwayeli ukuyisebenzisa.
uyabona. So phela la endlini kamoya the only thing ezokunceda ukuthi wenze into eyayenziwa abantu bakini. Uma ngabe abantu bakini babethemeleza than ukuphahla, then kumele uthemeleze because into abayijwayele abazosheshe bekuzwe ngayo. Isizathu sokuqala esingenza ukuthi impepho ibe ukuwa kwakho, uze uthole into zakho ayihlangana abakuphendula abantu abadala kanti nguwe wenza into e-wrong. Kubalulekile intsha yamanje, thina njengamanje si-wrong kakhulu because siyavilapha ukwenza i-research, siyavilapha ukubuyela back to abantu abadala abasekhona ekhaya. Okay, akubona bonke abazokunikeza ulwazi kodwa kukhona lo yedwa omaziyo ukuthi uma ukhuluma naye uzokunikeza information. Wayenza kanjani umkhulu? Ugogo wayenza kanjani? Njengoba kuthiwa kungena ugogo emzimbeni, ugogo uMaSibani Manyana, wayephila kanjani ugogo uMaSibani Manyana? So ufind out lokho, kuningi ozokwazi ukuthi ukwenze bese uyakhonektha nalowo gogo uMaSibani Manyana. Kuningi futhi ozokwazi ukuthi ukubone uma ngabe sefikile emzimbeni wakho esekhona, uyabona. Isizathu sokuqala. Esesibili izathu engifuna ukusibeka esingenza ukuthi impepho ibe ukuwa kwakho, ile yokuthi if usoyenzile i-research ekhaya bazokutshela ukuthi yazi umkhulu mhlampe uJosephina wathi mayenza izinto zakhe waseyishiya phakathi, waseyahamba edecide ukuthi eyothwala, uyabona. So umuntu uma ngabe ahamba othwala kusho lo muntu ade sephila ngey'lwane, awukwazi ukuthatha impepho bese ushisela lowo muntu bese uyambiza uthi mkhulu ngizocela inhlanhla. Lo muntu wayephila ngey'lwane wathatha i-decision yokuthwala. So wena uzombiza empephweni ukuthi akazokwenzela izinto, uzokwenzela kanjani ekubeni wayesephila ngey'lwane lo muntu? Ingaba ukuwa kwakho futhi impepho ngaleso sizathu leso, ushone phansi ungaphinde futhi uvuke. Access 3 isizathu sokuthi impepho ingaba ukuwa kwakho, ilesi sokuthi kuyenzeka ekhaya kube khona umuntu oba isilima, ngizothi oba isilima noma oba isithutha, othi mayibona izinto ayihamba ngale pace ayifunayo bese ehambe ekhaya efuna ukuthenga idlozi lasekhaya, ethenga idlozi kangangokuthi eze ehambe egcine esesebenza even impepho yala ekhaya, ukuthi whoever ozoshisa le mpepho la ekhona ebiza amadlozi ala ekhaya, ebiza ithongo lala ekhaya, konke lokho asuke kucela lowo muntu kuzobuya kimi because ngasebenza impepho yala ekhaya ukuthi ngiguqula idlozi lisebenzele mina libheke mina. Wonke umuntu mayephahla kuba ngazi ukuthi kukhuluma mina bese lipha mina izinto. Ukuganga lokho kusekwenziwa abantu ekhaya. Angisho ukuthi hamba nosola abantu ukuthi ya vele uMaSibani Manyana wakwenza lokho, cha, angisho lokho, but ngiyakubekisela ukuthi impepho ayingabi ikhambi lakho noma ibe isikhali sakho all the time. Ukhumbule ukuthi udala wakho ufike emhlabeni nawe unawo amandla akho asemzimbeni angadingeki edwa. Uma uhambe uyokhuluma lapho ujula, into ebalulekile ukujula. Uma uhambe uyokhuluma bese gangena ujula, ngibiza nina bomgabadela abagabadela inkundla sakabulawa, uyajula uyababiza. Nasi isimo ongibhekene naso. You don't need impepho every time. Wena every time uyophahla uphethe impepho, awuyidingi. Uzothi uyaphahla kanti into zakho kumele ngabe sewayithola kanti ziya kuleya muntu owafika waganga impepho wasebenzisa idlozi noma waliphendula idlozi ukuthi alisebenzele yena. Usale uhlupheka wena because wena you don't believe ukuthi ungaphahla without impepho. Ingakho into ekuhluphekisa nje namhlanje. Kanti-ke futhi singakubalekeli ukuthi impepho kusengenzeka futhi ube ukuvuka kwakho vele ukuthi uma uthi uyishisa kuhambe nje kahle, yonke into yakho ihambe kahle futhi. Lokho singakubalekeli, asingabheki okubi kuphela. Kodwa futhi okokugcina engifuna ukuthi nikwazi ngempepho ukuthi kushayana nanokuthi uyishisa kuphi impepho. Kukhona abantu namhlanje, ngeke ngamangala namhlanje, ngeke ngabona mina-ke mhlampe thina bamanje ngeke siyi-understand-e into engizoyibeka, mhlampe izongiqhatha nani, kodwa mina ngazi ukuthi umuntu wesifazane akayishisi impepho endlini engasendla. Number 2, awuyishisi impepho endlini engasendla unganikezanga imvume noma kuthiwa umuntu wesilisa, as long i-permission unganikwanga yona, awuyishisi impepho, ungayinikanga leyo mpepho because abantu abadala bazoba nalokuthi hawu nangu lo mfana ezoshisa impepho usinikwa ubani, ngubani omnikeza imvume, ngubani oweza kithi wasitshela ukuthi lo angashisa impepho. So sikuqaphe nalokho, kukhona abantu emakhaya abaphiwayo igunya, hhayi ngoba bengama-favorites, cha, abaphiwa igunya ukuthi wena njengoba engasekho ubaba wala ekhaya, engasekho umkhulu wala ekhaya, kungasekho ubaba omncane, engasekho uBani Manyana, sicela ukunikeza wena igunya, kube yithemba lethu ukuthi uma sifuna ukushisa impepho sicela wena, not ngoba wena ungamele amadlozi, cha, amadlozi sifuna ukuwatshela ukuthi umlomo wethu wena. Lowo muntu loyo kuyaye kubheka inhliziyo yakho ukuthi uyakwazi ukucela abantu, bafiselane abantu futhi, uyabona. So wena uma uzosuka nje ufana nami nje, Nkosi yami, sihambe ngithi ngiyongena emsamo wasekhaya ngishisa impepho, uyabona ngiphambanisa zonke izinto zami, ngiphambanisa zonke izinto zabantu even abala ekhaya. Baningi abantu abaphazaniselwa ngaleyo ndlela abangazi bona, abasola abathakathi benkosi bengenze lutho. Elami lapha, uma ngabe eshisa impepho uyoshisa impepho, hlolisisa kahle ukuthi uyishisela into ekhona
noma mhlampe uyishisela nje uthi uyayishisa for fun. Iyakusebenzela lokho nje. Uma ubona impepho ayikusebenzeli uma uyishisile, wena uprefer ukuthi ukhulume, nalokho ku-right, khuluma, iyeke impepho. Uma uzwa namhlanje ukuthi I feel like ungayishisa, ishise, kodwa into ebalulekile kumele siyazi iyi-one, ukuthi bafowethu, tholani umlando wasemakhaya. Ngiyaye ngithi mina ungathola umlando from ugogo wakho, umkhulu wakho, uye kukhokho, yabo labantu nje laba abasuke emuva, even amasayidi amabili, komama wakho nakobaba wakho, uthole ukuthi babey'qhuba kanjani izinto. Umlando ubaluleke kakhulu kule ndlela kamoya, uyakunceda ukuthi indlela yakho kube ne-way forward, uyibone indlela eya phambili. Uma ungenza kanjalo, zwani ngambuka, angeke usitahe endaweni eyi-one, kukhona into eyobe inqubekela phambili empilweni yakho. Ngiyabonga kakhulu-ke bafowethu, niphile nje, uma kukhona umbuzo nizowushiya kuma-comment, ngizawuphendula. Ngiyabonga.